Sawubona. Wamukelekile kumnikelo. Namuhla sizofunda ndawonye kuMathewu isahluko sesithupha, ivesi le-16 elithi, futhi nxa nizila ukudla, ninganyukumali njengabazenzisi, ngokuba bona banyakamisa ubuso babo, ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. Ngiqinisile ngithi kini, sebewamukele umvuzo wabo. Kulo mbhalo uJesu uyala abafundi bakhe ngokuzila ukudla, egcizelela ukubaluleka kobuqotho nokuthobeka kulesi siyalo esingokomoya. Ukuzila ukudla, ukungadli isikhathi esithile, kunezimpande ezijulile zesiko lamaJuda njengendlela yokufuna umusa kaNkulunkulu, ukuphenduka, noma ukunxusa izidingo ezikhethekile. Ukuzila ukudla akuwona nje umkhuba weTestamente Elidala kodwa kuyingxenye ebalulekile yempilo yobuKristu. UJesu ulindele ukuba abalandeli bakhe bazile ukudla, njengoba nje bepha abaswele futhi bathandaze. Nokho, uJesu uxwayisa ngokuzila ukudla ngenjongo yokubukisa, ukuze kwamukelwe abanye, ebiza ukuziphatha okunjalo ngobuzenzisi. AbaFarisi, ababedume ngokunamathela ngokuqinile emikhubeni engokwenkolo, ngokuvamile babezila ukudla obala, belimaza ubuso babo futhi bebonakala bedangele ukuze bathole ukuqashelwa ngobuqotho babo. Nokho uJesu uthi izenzo ezinjalo zangaphandle aziwutholi umvuzo kuNkulunkulu ngoba zifuna ukuvunyelwa umuntu kuphela. Kunalokho, uJesu usifundisa ukuzila ukudla ekusithekeni, silondoloze ukubukeka okuvamile futhi sigcine ukuzila kwethu phakathi kwethu noNkulunkulu. Uthembisa ukuthi uBaba wethu obona okwenzeka ekusithekeni uyosivuza obala. Lapho sizila ukudla, kuyithuba lokusondela kuNkulunkulu, sigxile kuye ngokunganaki. Yisikhathi sokuphika izifiso zethu zenyama zokufuna ukudla okungokomoya. Ngokuzila ukudla, simemezela ukuncika kwethu kuNkulunkulu kuphela, sivuma ukuthi ungumondli wethu wokugcina kanye nomlondolozi wethu. Singazila kanjani ngokuphumelelayo? Nazi ezinye iziphakamiso. Okokuqala, uma uzila, gxila kuNkulunkulu. Ukuzila ukudla makube ngelokujulisa ubuhlobo bethu noNkulunkulu, singadingi ukunakwa noma ukwamukelwa abanye. Okwesibili, lapho uzila ukudla, yeka ukudla. Ngangokunokwenzeka, bekela eceleni ukudla okuvamile noma ukuzila ukudla isikhathi esithile, udele ukunethezeka okungokwenyama ukuze ukhule ngokomoya. Okwesithathu, uma uzila ukudla, faka esikhundleni isikhathi sakho. Sebenzisa isikhathi sokuzila ukudla ukuze uhlanganyele emthandazweni, ufunde imibhalo, futhi ufune ubukhona bukaNkulunkulu. Okokugcina, lapho nizila ukudla, nambithani nibone ukuthi uJehova muhle. Sebenzisa ukuzila ukudla njengethuba lokuzwa ubuhle bukaNkulunkulu kanye nokuvumelanisa izinhliziyo zethu nentando yakhe. Masisondele ekuzileni ngenhliziyo eqotho, sifuna ubukhona bukaNkulunkulu kanye nesiqondiso ezimpilweni zethu. Kwangathi ukuzila kwethu kungamthokozisa, kube ukubonakaliswa kweqiniso kokholo lwethu nokuzinikela kwethu. Masikhuleke ndawonye. Baba osezulwini, sifundise ukuzila ukudla ngobuqotho nangokuzithoba, sifuna ubuso bakho ngaphezu kwakho konke. Kwangathi ukuzila kwethu kungaba isiyalo esingokomoya esisondeza kuwe, sijulise ukholo lwethu futhi siqondise izinhliziyo zethu nentando yakho. Sisize simelane nesilingo sokufuna ukuqashelwa abanye kodwa sifune kuphela ukuvunyelwa nguwe kanye nomvuzo. Ngegama likaJesu, Amen. Manje ngicela uthole lesi sibusiso encwadini yabaseRoma isahluko se-15. Amavesi esi-5 nesi-6 afundeka kanje, kepha uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye phakathi kwenu ngokukaKristu Jesu, ukuze nganhliziyonye nidumise ngamlomo munye uNkulunkulu uYise weNkosi yethu uJesu Kristu.